Hello everyone, welcome back to Sunny Live Show and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Soapy Stories and today I talk about umkhokha. Niyazi ukuthi makabuyisonto siyayisinika amazwibela ezinto ke eningazilindela asikayiboni ke kahle inhloso kaSibusiso njengoba ebuyile nje esikwaziyo ukuthi uzosebenzisa uMamZobe to gain whatever power or imali ke lezi ke ayifunayo. uNdlovu guys sebeqedile ke ngaye bamfaka umathithibala sizombona ke ekhothamela ke uMamZobe ethi awukwazi ukuthi ungakhuluma nami ume ngenyawo. uNdlovu ashone phansi ngedolo. Lokho kuzomphoxa uDifa kanye ke namakhosikazi kaNdlovu. Amakhosikazi kaNdlovu azozamtshela uNdlovu ukuthi wena kumele ukhethe ukuthi ke uhlala nathi noma uqhubeka lempilo ke usuka lukuyiphila manje noMamZobe. Wathi cha, nina manifuna ukuhamba ningamane nihambe, mina ngeke ngiyeke ukweseka ke iNdlovukazi uMamZobe. uSifociya uzotshela uDifa ukuthi uMamZobe ehlezi noSibusiso and kunomoya ke kunemoya ke engemihle ehamba ke noSibusiso. uDifa uzomqonda ngqo uSibusiso amtshele ukuthi akahlukane phansi nomkakhe uMamZobe. uSibusiso will give a suggestion kuMamZobe yokuthi uDifa akafakwe umathithibala ukuze ngalokho baphazamisa kuma plans abo. Kodwa uMamZobe uzoshaya phansi ngonyawo athi uDifa ke umnyeni wami akudlalelwa ke kuye. Asaze guys if uSibusiso ke sefaka uMamZobe umathithibala aphinde ke afake futhi ke noDifa. uMabusi guys bathi ke uzolahlekelwa ke amandla akhe okwelapha and I believe ukuthi ke asekuMamZobe onke lawo mandla njengoba ke ekwazile ke ukushintsha ke uNdlovu ukuthi abe isicathalala sakhe. uMthembu will blame uSiphamandla ngokwehluleka ukuhlanganisa amaJudiya. Angazi guys ukuthi akaboni ukuthakathi obuza noMamZobe noSibusiso. uMthembu naye ubuye nje abe yisidumo sikaNkuluNkulu esingama-understand bandla, angifuni ukungasho akavikeli. Yabona nje uvele qhamuze sesabisa nje kodwa nje hayi cha akanamandla manje uMthembu. Naye ngiyacabanga ukuthi naye bamloyile ngempela. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.